Uma isebadalile abantu wababeka ensimini yase-Eden eyayinakho konke. Uyabona njengoba umuntu edalwe ngosuku luka-6, uNkulunkulu waqala ukudala ngosuku lokuqala. Wathi nje kube khona ukukhanya. Ngoba kwakumnyama emhlabeni sifundile izolo, izwi lasho njalo. Lathi kwakuba umnyama phezulu kodwa, kodwa umoya kaNkulunkulu wawusihla wenyuka phezulu kwamanzi. Ngoba uNkulunkulu akayenzi into ebumnyameni. Yonke into uNkulunkulu mayizoyenza uyakhanyisa kuqala. Jesus. Ngoba uNkulunkulu wokukhanya akayena uNkulunkulu wobumnyama. Amen. Yikho abantu abahamba noJesu izinto zabo zisobala. Bengenawo ama-secret nezinto ezifihlakele. Jesus. Ngoba sikhonza uNkulunkulu wengaka. Amen. Makufika uJesu nje uhleli nendoda yomuntu, ufika kutshela uJesu ukuthi ukuze ngihlale kuwe khulula le ndoda yomuntu ibuyele kumkayo. Amen. Ngoba uJesu umuntu wezinto ezicacile. Awukwazi ukukhonza uJesu uhlale emkipitweni. Jesus. Kasikhuluma ngoJesu nje. Hayi ngesonto labasindisiwe, ngikhuluma ngoJesu yedwa nje. Ungangididi nje ungiqobanise nabantu abasindisiwe. Ngikhuluma ngoJesu mina. Angikhulumi ngesonto labantu abasindisiwe. Kodwa ngikhuluma ngoJesu nezinto azenzayo. Nezinto nami azenze kimi. Uma isebabekile ensimini yase-Eden eyayinakho konke bazalwane, nizwe kahle, eyayinakho konke. Umuntu was not gonna be laboring for anything. Ayidinga ngokwepurpose kaNkulunkulu. Ayikho into umuntu ayizoyisebenzela. Usathane wacasuka. Wathi uNkulunkulu udala izilwane ngoba lezilwane wayidala uNkulunkulu. Kodwa ngesikhathi esedala umuntu, uNkulunkulu wehle ezulwini. Oh Jesus. Kangisho uNkulunkulu bazalwane. Wehle ezulwini eselibumbile udaka selulele phansi. Kwehle uNkulunkulu wazoguqa. Waqondanisa amakhala akhe namakhala odaka. Waqondanisa umlomo wakhe nomlomo wodaka. Wakhipha ingxenye yakhe wayifaka odakeni. Hallelujah. Usathane yikho engenandaba nezimbuzi nezimpunzi nezinkomo. Akanandaba nayo yonke imvelo lenhle kangaka efakazela ubukhona bukaNkulunkulu. Kodwa ulwa nomuntu ngoba umuntu unengxenye kaNkulunkulu phakathi kwakhe. Oh Jesu. Ngeke nje uyithola imbuzi sibhema. Noma sebeyibhemisa manje babezoyihlaba, bayibhemisa isinemfu. Imikhuba. Bayibhemisa isinemfu, bayiphusa ugoloko. Bayiphusa intelezi. Ngoba mawulikhona elikhala uyawadla amanyala. Yabona amakhola akhala ahambela kulabantu abenza izipheko. Abenza nemisebenzi uyawadla amanyala. Hambuphuza amatiyana ukholwa. Mawusuhlangene noJesu awaphuza amatiyana uphuza itiye. Olenza kwakho ngoshukela wakwakho ngemali yakwakho. Mawukhalela amaskonzi uyayishovela wena. Awuhambi uyodla amaskonzi etiyana mawusuhlangene noJesu. Amen. Waphela ngoba lo mzimba lo uyashintsha uyeke ukuba owakho namadlozi akini kube yithempeli likaNkulunkulu. Amen. Kunjalo. Wamthatha uNkulunkulu wambeka umuntu wakhe ensimini yase-Eden enakho konke wathi kuthela uSathane. Wathi uSathane ngizongena enyokeni. Hawu ya. Ngoba inyoka kwakuyisilwane nje. uNkulunkulu ayesidalile naye ngoba sinomsebenzi wokuthi sizodla amagundwane nezinambuzane ukuze abantu bengaxakwa amagundwane nezinambuzane. Ngoba yonke into uNkulunkulu ayidalile emhlabeni uyidalela ukuthi umuntu angasokoli. Yabona njengoba kukhona omaskito nje kukhona izinto abayidlayo okungathi mazande emhlabeni zihlukumeze wena njengomuntu. Njengoba kukhona amabhubesi nje awenza ukuthi adle ezinye izilwane. uNkulunkulu uyazi ukuthi mase ziningi ezinye izilwane ziba yinkinga kumuntu ukuze zingabi iningi zedlula umuntu wadala ezinye izodla ezinye. uNkulunkulu wadala ama-germs. Ngeke nibe zodokotela bethi khona ibacteria e-right bese kuba khona ibacteria ebhedayo. Iyadalwa uNkulunkulu ukuze lena e-right mayisi excessive yamgulisa umuntu. So kufanele kube khona ebhedayo ukuze izodla kule e-right ukuze yonke into ibalance. Uyabona uthandwa kangakanani?
yonke into ekhona i-oxygen yadalwa uNkulunkulu, i-carbon dioxide yadalwa uNkulunkulu, not for his own benefit, kodwa wayeyidalela ukuze umuntu wakhe azomdala ngosuku lwesithupha angasokoli mayifika emhlabeni. Amen. Ngendlela uNkulunkulu akuthanda ngayo, wadala ubusuku, wadala imini. Hawu ya. Ngoba uyazi ukuthi uma ulala emini awukwazi ukulala comfortably. Laba abasebenza night shift bayazi ukulala kwasemini akufani nokulala kwasebusuku. uNkulunkulu wayekwenze ngamabomu. Wenza ama-hour osuku aba u24 ukuze umuntu asebenze u8 hours, aphumule u8 hours, alale u8 hours. uNkulunkulu wenza lokho. Amen. Ayengeka amadlozi. Hawu ya. Abadala babeka kabikho, wayeyedwa edala. Kwafika kuSathane kwathi ngizongena enyokeni. Kwangena enyokeni okuSathane kwamfica uEva, ngoba uEva wayengekho ngesikhathi uAdam enika umyalo. uEva wayekhona ngesikhathi uAdam enika umyalo. Siyadideka komoya. Wayengekho uEva ngesikhathi uAdam enika umyalo. Kodwa futhi uEva wayekhona ngesikhathi uAdam enika umyalo. Kuthi ngaleso sikhathi wayengakabi umphefumulo ophilayo, wayeselubambo kuAdam. Naso. So ngesikhathi uNkulunkulu esedala uEva, umdala uEva nje lo usemnikile umyalo ukuhlala la ensimini wena. Ungadli kodwa esithelweni esiphakathi nensimu esiyisithelo sokuphila, sokwazi okuhle nokubi nomuntu wokuphila. Amen. uEva uselubambo, ubambo linazo indlebe, linawo amehlo, linawo umlomo. Walaliswa ke lo ngobe nesizungu, kwakhishwa lo wesifazane. Mayikhishwa lo wesifazane, ngizama ukukuchazela nje ukuthi njengoba ukhonza uJesu awulahlile. Ungavumi nje abantu bakwenze lento oyilandelayo uyingabazi. Inkulu kabi lento. Wena awukhonza uNkulunkulu ohlala eshowe, awukhonza uNkulunkulu ohlala eNanda le ngakithi. Akubugebengu naseNanda kodwa kunepalace kaNkulunkulu. Akubugebengu kodwa uNkulunkulu uhlala eNanda kodwa akubugebengu eNanda, ngeke uhambe nje. Kodwa uNkulunkulu unepalace lena benana. uNkulunkulu wabanye. Kulezi insuku ke bamakhela amapalace yonke indawo, ikhona enye la eSkobhani ipalace kaNkulunkulu. Yonke indawo. Isigodlo sikababa. Yeah. Wena ukhonza uNkulunkulu ozalo wesifazane. Ukhonza uNkulunkulu uJesu Kristu waseNazaretha, umnini mandla onke. Hawu Nkosi. Owakho uNkulunkulu unamandla. Ungamgabazi uJesu mfowethu. Jesus. Hayi mina ngathiwa ngifakaze mamamathe ngaphela u7 days. Ngifakaza nje. Ngingashumayeli ngavula ivesi, ngifakaze ngezinto zikaNkulunkulu wami engihamba naye. Azenzile empilweni yami ezubufakazi bokuthi ngikhonza uNkulunkulu ophilayo. Angifunike kodwa uJesu umlandelele izinto azenzayo, mlandelele ukuthi uNkulunkulu ongumnini mandla onke, ukuze noma kufika isikhathi sakho sokuyolala emhlabathini engakwenzele lutho kodwa ukwazi ukumbona ngoba uNkulunkulu ongumnini mandla onke. Jesus. Hey, ngoba kulezi insuku sinebhadi labantu abagcwele izindlu zamasonto. Wona lawo kuthiwa basindisiwe kuwo. Bagcwele abantu. Kodwa mawubabuka uyabonda abalandeli uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu. Bathenjiswa izinto. Hey Nkosi. Kwathiwa wozobamba ihwanqa lakho. Nansi indoda basuka uMoses. I receive baba. Hey. Yes. Sehambe waqala zonke amadoda nehwanqa. Hey Nkosi. Make kwathiwa nje akhindi indoda njoba ngikhona nje ulokhu ethi ncinci yiye yamkhangeka amamthalane sengithathile. Thathiwe ma 21 years awudlali ngiboshelwe mfowethu. Angifuni mina uJesu umlandelele izinto azenzayo.
Mlandele ngoba ayikho enye into ongayenza ngaphandle kwakhe. Umlandele uNkulunkulu owaconfirmwa uNkulunkulu. Laba abanye uNkulunkulu ngiyangizwe maxoxa ihistory yabo bafuna ukuyifananisa. Futhi lo wokuqala ke nje uNkulunkulu lo wabantu abahamba ngeenyawo. Wayevele engeyena uNkulunkulu. Eqaleni kwakhe nje azange abe uNkulunkulu. Abantu abasale ngemuva bamshintsha bamenza uNkulunkulu. Wayekholelwa uJesu nje wayishunyayezela uNkulunkulu ehlalele usinkomo zakubo wahanjelwa ingelosi kaNkulunkulu yamshumayeza uJesu wamukela uJesu yonke indawo lapho ehamba khona upheshumayeza uJesu ethandaze nabantu ngoJesu. Yebo. Wenza imangaliso uNkulunkulu emsebenzisa. Efika abantu sebebeka isithombe sakhe wafika komnyumuzi bebeka isithombe sakhe bemenza uNkulunkulu wafika wayidabula lento wathi dabula lento niyishise ilapha aqala khona ukubabhalela izitika mculo ezithi dumisani uJehova amen. Waye rebuke lento ukuthi abantu bakhonze yena wathi ngoba niyathanda ukunamathela izinto thatha nanti ningena sithombe samuntu namathiselani yona kodwa nipheke uJesu. Basala bangemumva babona ifa ngoba mawuphilela inkosi uyikhonza ngokwethembeka uyaceba. Uyacebisana uJesu. Ngoba nje mina mamade ngisazoba nenqwaba yamabhasi ngibe namaplaza ngibe namafemu ngiqasha abazalwane ngenze yonke into ngisazoceba nje ngisazoba yinkinsela eshumayela uJesu. Babona ifa laba bezemva kwakhe. Bayishintsha lento bayenza yayicult manje. Kwakushunyayela uJesu kuleli abantu. Kwakushunyayela uJesu izonke lezi imangaliso kuthiwa wayezenza lo baba wayezenza egameni lika Jesu. Hayi lo nyazi. Babona ifa babona akusale sekuba yifa. Sekuyigazi manje. Ngoba kudlula ngegazi manje. Zali ndodana sekuphendula isihlalo sobukhosi. Nenqanqathela le yabafazi ukuthi uyathathwa asangayishumayeli inqanqathela yabafazi lo yababa. Wabalahla. Inkinga nje kuwabatshela ukuthi ngoba ngifica usunesithembu awubalahla abafazi bakho thatha uJesu uhlale nomfazi wakho mabe babili akasangena owesithathu. Jesus. Kunjalo. Mawemukela uJesu nomfazi wethu hlala nalo yedwa ngeke ngabe safika omnye. Babona ukuthi ngeke. Hey. Idubukele. Amadoda uyabona nje amadoda njengoba engekho ensindisweni ingoba sikhuza ukuthi awayeke ukuba wovuvuza. Anyanyiswa iloko. Abaleka ngeke kwaboneka amadoda la kushunyayelwa khona ukuthi umfazi akabe munye la kushunyayelwa khona intshumayelo kwaJesu abaleka. Kodwa la kuthiwa khona nje thatha nje ngendlela othanda ngayo uthathe njengamasokisi ushintshe. Gcwala khona amadoda la kuthiwa khona hlabela amadlozi amadoda la futhi la hlupheka ayathanda ngabula. Ngoba ukuhlupheka kuyezwana. Athanda kabi la hluphekayo lapho ngoba afuna ukuyoqhubeka hlupheka ngangagibeze enye nje. Ngangagibeze enye ngiphume eThekwini mama mathi kade ngiye ku training yasemsebenzini eThekwini for iviki lonke. Sengiyabuya ngomgqibelo ekseni. Ngangise Cape Town. Ngibuye eCape Town ngishiwa iBhanoyi. So ngathola iBhanoyi lokugcina la ngenza ukuthi ngilale eThekwini. Kanti ngiyongcwaba enquthu ngalo mgqibelo. Ngavuka ekseni ngangena emotweni. Uma ngithe Mnambithi ngathola indoda iya hike. Ithi ngiyasesikhothe. Ngithi sengiyidlulile athi umoya ngwele hlehla. Ujaha impela hlehla uyothatha le yandoda ngiyayifuna. Ihlehle ngefoshula yami ngihlehle yayiseyintshisa nokumlungu. Ungangithathi kancane mfowethu. Ungangithathi kancane mfowethu ungibone ngishumayela uCawu ngulopholo. Awu haleluya. Akaze nje kube ulopholo ngagcina uJesu engakafiki. Yenkosi. Wafika uJesu ngathola ingcebo. Engeke ngiphuke umuntu. Wahlehla ngayigibeza le ndoda ngathi ngena mfowethu ngijahile ngemngcwabeni.
Mase ngiyibingelela saxoxa naye ngathi awulibangisephi. Ithi ngiyakwanongoma. Uyothini kwanongoma? Ngiya kuNkulunkulu kuthiwa kwanongoma namhlanje. Hawu mfowethu uhamba ibanga elide kangaka ufuna uNkulunkulu. Onjani lo Nkulunkulu oyelwa lapha khona thina simbiza. Mina wami ngamtshela ngathi mina wami ngakubizela yena khona manje. Sila emotweni nje ngibiza uNkulunkulu wamanyakaze. Watheni wemfowethu uyakhuluma nje ukuthi usizi lwami awulazi. Ngithi mina kwenze njani uthi bangitshontshela imoto ebusuku awubuke nje uNkulunkulu ohluphekisa abantu. Lo muntu untshontshelwe imoto. Kahle ngokuxoxela iqala lakhe khona uzobona ukuthi ubahluphekisa kanjani. Ngoba uzosuka ukuthi kusho mina. Okay. Bangitshontshela imoto ebusuku. Manje ngisayobika enkosini. Njengoba ngibona nje usungisizile njengoba usheshe wangithatha nje ngisazofika kwanongoma ngifuna imbuzi. Hawu. Ulehlekela imoto. Usayothenga imbuzi. Yokuyobika kuNkulunkulu. Hey kwakuningi. Uthi ngisakwanongoma ufike ngifuna imbuzi. Ngithi mina. Hawu mfowethu. Manje uNkulunkulu akukhulunywa naye imbuzi ingeke uthi hayi mawufuna izinto zakho zisheshe ilunge ufuna unikele. Ngithi mina nginoJesu mfowethu. Jesu waseNazaretha. Owaphuka imbuzi wayiphuka amandla ezazinawo okulungisa izinto. Uyathanda uJesu akusize. Bathe mfowethu noma ngabe yini manje esizayo. Ungayemukela ngithi mina ngakusavela imali mina ngakunika uJesu manje wehla ubuyele emzini wakho. Ungamoshi imali yakho. Kwasho ukuthi kumuntu mayisenqomile onqomile. Kodwa sathandaza naye ngamemukelisa uJesu. Mayisehla lapha edani ngambona ushaya isithi phela funeka ehle ahayike njengomuntu ojahile. Kodwa amoda ungabaza khona sengutjalile. Akasekho sho ngalo uNkulunkulu wakho obona ngempuzi. Kaze bayikhonza into engekho abantu. uJesu mahala bafowethu. Simbiza ngisho sikhinqika nemoto. Iphenduka imoto nathi simbize phansi kwayo imoto ikhinqika. Isikhipha imoto isitakaze lapha simbiza uJesu noma imbabo seyiphukile. Ngoba uNkulunkulu oseyindaweni zonke ngezikhathi zonke. Ayikho engenze ngekuye ayikho ayikho engenze iyaphumula imali yakho mawusufike kuJesu. Akuphumula imali yakho kuphela kuphumula nengqondo. Kuphumula nenhliziyo ngoba usuke ufike kokuphelele. Yebo. Mina ngizothi wena oyinikele kuJesu nje. Nawo uvuselela ubudlelwano bakho noJesu ungabusahlehlele emva manje. Praise the Lord. Qonda uNkulunkulu omamukele. Jesus. Ayikho into engama phambi kwakhe futhi angafuna esiliva lakho negolide lakho uNkulunkulu ukhonzwa mahala. Praise the Lord. Mayise babekile ensimini yaseEden sekuyafika kuSathane. Kuyabadidisa. Noma sekubadidisile kuSathane ukuthi kulo wesifazane edlala isithelo lalela ingozi ukukhonza lo Jesu izwi lakho ngalazi. Hey. Amen. Gcwala izwi. Kunjalo. Ngoba uSathane noma ezokulinga ukulinga ngalizwi. Uyamtwista kodwa. Uzomzwa la. Kule ncwadi uChapter 1, Chapter 3 sisilapho ukuthi ukuwele esonweni. Chapter 3 Genesis, Chapter 3. Uthi ke zwana naliqili. Inyoka yayinokuqili kunazo zonke izilwane zasendle. Abezenzile uJehova uNkulunkulu uyathi kowesifazane lalela ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na. Angiyabona izobuza kowesifazane ongatshelwanga lutho. Ongamzwanga uNkulunkulu ethi ningadli. Watshela indoda yakhe.
wena une privilege manje noma unelungelo elikhethekile lokuthi njengoba uyinikele kuJesu sekukhona iBhayibheli eliyizwi likaNkulunkulu elibhalwe yonke into ethandwa uNkulunkulu nangayithandi. Amen. Ifunde lencwadi, jwayelana nayo. Uma mathi ukhulumile la wakhuluma ngendaba kaMoya oNgcwele wathi khalamuzi. Kukhona uthisha. Ngesikhathi uJesu enyukele ezulwini. Aye kade methembisile kubafundi. Wabethembisa nje besahamba naye. Ebatshela ngizokuhlala nani kuze kube phakade la emhlabeni. Athi kuzofika isikhathi la ngihamba khona. Athi kodwa mangifike ekhaya ngizokwenza isiqiniseko. Sokuthi into yokuqala engizofike ngeke ngizofike ngimtelela umduduzo ofana nami. Thank you, Jesus. Uyamdinga uMoya oNgcwele kulolu hambo. Ngoba ingqondo ngeke ikwazi ukugcina konke. Yebo. Kodwa uMoya oNgcwele ukhonela yona leyo part. Uthe uJesu mayekhuluma wathi uzonikhumbuza konke nginitshele khona. Anoholela kulona lonke iqiniso. Athi abathe kokwama nazise khona. Hayi umfundisi wakho uMoya oNgcwele kaNkulunkulu. Amen. Ngoba abanye namhlanje bayaduka badukiswa ukulalela abafundisi too much kunokulalela uNkulunkulu. Benza izinto ezibhalwe la ezwini kwathiwa bangazenzi. Kodwa izona abazenza kakhulu. Alalela umfundisi athi umfundisi ngithola isambulo. Thola irevelation bazalwane ukuthi yonke lento besikhonza besikhonza ukugcila bazalwane besiboshiwe sibe sithi sikhululekile. Kanti lenkosi lithi uma umuntu umoya kaNkulunkulu noma indodana yomuntu inkhulula niyabantu abakhululekile impela bazalwane. Where is your freedom? Where is your freedom, brethren?